Hey, yazi ma umuntu esilisa uyameshela umuntu enomuntu ngoba wena kusuke kunalento osuyihalela kuyena. Ayi sitafika kusuku lokuthi angibize ngahamba ngaya khona. Wathi lo muntu akekho uhambile usemakhaya. Bekwa noNgoma. Ngangumuntu kwayehlala ehostel. Ehostel awangena amantombazane. Sanje ikhalimazi ithi 12. Wafika lo yashi nokho emnyango. Go. Lesikhathi sokuqosa sesingekho ngoba impahla ngangiphethe ngezandla nje. Sasesilo ocansini kodwa ngangakabi right ngalendlela engangifuna ngayo. Siyamukela ohlelweni lethu lanamhlanje on Lumomongo TV lapho esikhupha khona the untold stories. Igama lami nguNokwanda Ntombela. Ngizobe present yakho namhlanje. We also have our co-host uZix Wakancoko. Namhlanje siphathele ubhuti osilethele udaba lakhe. Soceleni ubhuti ukuthi azazise. Sawubona ubhuti. Yebo njani? Siyaphila njani ubhuti? Hayi siyaphila. Hayi igama lami Nkashemba. Ngisuka phansi le Olundi uMahlihli. Sacela usiphuta balakho ubhuti. Kusho ukuthi kwakunentombi nje engangiyithanda kakhulu emsebenzini sasebenza sonke. Ngiyashayela le ntombi. Ngiyashayela. Ayi sigcine sesivumelana nale ntombi. Kodwa le ntombi lokho ingitshela ukuthi yazi mangathiwa sathandana mina nawe ikhona inkinga engazivelela kulomuntu engithandana naye ngendlela nje akayiyo. Lokho ngincengileke mina ngoba ngangifuna lento engangifuna kuyona. So ukuyezela emsebenzini nani ngazelani ngaphandle nanazelana emsebenzini kuphela. Sasidibene nje emsebenzini kuphela. Yayitshelile ukuthi nesoka kodwa. Yayishilo ukuthi nesoka kodwa engangitshelanga isoka la ukuthi umuntu onjani. Babehlala bobabili benesoka lakhe. Babehlala bobabili. Wangenakho mhlawumbe ukuthuka usayishela mayekutshela ukuthi inesoka layo ikutshela mhlawumbe into engenzeka maqala ukuthandana. Umuntu mawumthanda lokho kokuthuka awubeki phambili kuba ngemumva uthuka ngoba usudibene nenkinga. Umuntu nje mawumthanda noma engakutshela ukuthi yazi mina nje ebeka izinto eziyingozi ngeke ucabanga lokho ucabanga usuwenzile. Wagcina uthandanile nosisi. Ayi sathandana nalo sisi sathandana ngangumuntu kwayehlala ehostel. Ehostel awangena amantombazane. Waze kufika usuku lokulosisi angibiza athi cha. Awuze ngubone lo muntu engihlala naye akekho. Wangenakho ukuthuka ukuthi uyahamba uyovakashela intombi endlini yesoka layo. Kwakukhona ukuthi nje kwase kunezinkanuko phakathi ukuthi lo muntu ngiyamdinga ngiyafisa impela ukuba naye. Angibanga nakho. Ngendlela yena akayikhuluma ngayo ekhomba ukuthi akasabi. Uxolo mina futhi into engifuna ukuyifisa ukuyibuza ukuthi uyamuzwa uSisimolo bekudaba lakhe ukuthi uyasho ukuthi unomuntu and lo muntu lona mangathi uyayithola le ndaba le angeke izinto zizihambe kahle. Kuthi nje kuwe njengensizwa yakwenu nje ukuthi uyasho ukuthi unayo umuntu kodwa uyaqhubeka futhi nodaba lakho. Hey yazi ma umuntu esilisa uyameshela umuntu enomuntu ngoba wena kusuke kunalento osuyihalela kuyena. Ayi sitafika kusuku lokuthi angibize ngahamba ngaya khona. Wathi lo muntu akekho uhambile usemakhaya. Bekwa noNgoma. Hayi nangempela ngafika kumnandi kunje yangiphethe nento ezimnandi ezikhala kahle njengokuthi ngiyovakashela umuntu. Ayi sihlala endlini sihlale. Hayi kuze kube kufika isikhathi ukuthi sesiyalala. Sazi ukuthi lo muntu wakhe akekho uhambile emakhaya. Kanti lo muntu kunento ezomphazamisa ukuthi engabe saya emakhaya ajike abuyele emuva. Sanje ikhalimazi ithi 12. Wafika lo yashi nokho emnyango. Go nyonga xa ukuthi hayibo. Lo muntu onokho ebusuku ngo12 ubani? Ngoba phela lo muntu lo kuthiwa akekho uhambile. Awukangakufikela ukusaba ukuthi uzolala endlini yendoda kanti akuthiwa uzovakashela usuyahamba.
engangizolala ukusaba kuba khona mawusuzwa inokho eminyango ngoba mawusahleli awuzitsheli ukuthi lonto leyo ngempela ingenzeka into eyinkinga engagcinisi isifa kumngozi phakathi. Ngoba wawazi ukuthi unesoka ongacabangi mhlawumbe ukuthi masenilala engaba umuntu ocushiwe. Hey, uyangena uyisola usubanjiwe nenyoni mawuyicupha uyicupha ithi mayidle suke ingazi ukuthi izobanjwa. Mhlawumbe masingathiwa sibuyele emumva kancane njengoba njengamanje uyithola ususendlini yakhe usisi lahlala khona indoda yakhe lokho kwenzeka emva kwesikhathi esingakanani vele senithandana? Sasesithandana isikhathi eside mhlambe ayisiphelile inyanga singazange sibonane. Kodwa beningakazi niyocansini. Singazange siyocansini. Akunifikeli nokuthi mhlawumbe nizame njengoba sazi ukuthi esikhathini samanje khona nezindawo la kunesikho khona ukuthi kubhukwe lokho akanicabanganga nje sidalo. Kwangimele ngomthetho ocatshangwe yimi angikucabanga ngaso ngathathela phezulu ngoba ngase nginezinkanuko zakhe lo sisi. Wafika ubhuti yasho inokho eminyango. Wafika ubhuti eyasho inokho eminyango. Yasho inokho eminyango kwaxega amadolo ngagxuma embhedeni ngayibamba kanje impahla ngathi ngiyabheka emawindini ekunamabhekilagadi. Ngene ngaphansi kombhede ngilale engene lo mfo. Mangilela ngaphansi kombhede baxoxa kumnandi baze balala. Ilokhu iyabuza indoda ukuthi akwangathi awukho nje right namhlanje. Ithi intombi hayi ngiright yini ethi hayi angikwazi nje ngithule mina la ngaphansi kombhede ngitshela ukuthi ngalala ngaphansi kombhede ngo12 ebusuku kwaze kwashaya u12 wasemini ngoba lento yaze yahamba emini ngabo 12 ngilele nje ngaphansi kombhede. Awuyithola indlela yokuphuma noma usisi mhlawumbe wayengayenza imizamo yokuthi akukhiphe? Usisi yayingekho imizamo ngomuntu wayela eminyango yayingekho imizamo ukuthi angikhiphe. Ngalala nje ngaze ngaphuma mina ngo12 emini. Base ngikuthola lokho kuthiwe hey ubuzofu bekuthiwa lo muntu ukuficile. Lo muntu uyinkabi. Usisakazanga kutshela ukuthi indoda yakhe iwuhlobo leni lo muntu? Akaze ngitshela usisi kodwa nje wayengitshela ukuthi yazi engasibamba lo muntu ukhona ongafa phakathi kwami nawe. Kuukuthi mina angayitsheli ukuthi lo muntu uyinkabi. Ukuthola kanjani ukuthi ubhuti lo inkabi? Ngikuthola sengiphunyulile sengibuza kubantu abasondelene nawo sisi ukuthi indoda ethandana nosisi ikanjani. Bathi hey lo sisi lo wena othi uke wathandana naye uthandana nenkabi. Nani kade senilo cansini? Sasesilo cansini kodwa ngangakabi right ngalendlela ngangifuna ngayo. Inkanuko zakho zayingakafezeki. Zayingakafezeki. Lo umvuthondaba engakafiki kulo. La ngafika umvuthondaba kodwa ngangingakaneli ukuthi ngiphinde ngibuyele ngangisaye kanye. Wawusafuna ukuphindelela? Ngisafuna ukuphindelela ngoba kwaumuntu ngoba umuntu engangemqala. So emva kwesikhathi ke usuphumile endlini mase nibonana emsebenzini awubikho mhlawumbe ukuthi anisazwani anisakhulumisani naqhubeka nje nazwani? Awukhuluma besikhuluma kodwa besingasakhulumi lezi kamathandana sekukhuluma nje ngoba sazi vele sikade sisebenza sonke vele sikhuluma ukuze ngimshele. Saqhubeka sakhuluma kodwa wabona na ukuthi hayi lo muntu ngathi useyahlehla manje. Ukubheka kwakho isimo nokuthi umuntu oke wahlala ehostela mhlawumbe ube watholakala la ngaphansi kombhede iziphi izimo ongabhekana nazo? Ukube kuthiwa ngathola phansi kombhede kwakuyikho ukufa ngoba lo muntu base bachaza ukuthi uyinkabi obvious wayezongibulala bese ngifele emanyaleni kuthiwe ngifele emanyaleni ngifele emfazini womuntu. Inhlanhla leyo nje ukuthi kungangifica ukuthi ngiye toilet ube kuthiwa kwangifica angazi kwake ukwenzakalana nokukhwehlela ube kuthiwa kwangifica angazi ukwenzakalana kodwa nje ngakwazi ukuthi ngiqinisele yazi yahamba le ndoda. Ngenkathi engekho ubhuti eminyango
wasithola isikhathi sokugqoka noma wangena phansi kombhede umuntu? Hayi ngangiyinqunu impela isikhathi sokugqoka sathi singekho ngoba impahla ngangiyiphethe ngezandla nje ngangena ngaphansi kombhede ngiyiphethe ngazi izandla. Awangalithola ithuba lokuthi usise umbuzo ukuthi yindaba efaka impilo yakhe engqopheni kanje indoda yakhe beyazi ukuthi umuntu onjani? Hayi ngimsolanga usisi ngayisola mina ukuthi bengiyaphi mengibiza usisi endlini yakhe ekubeni angitshela ukuthi unendoda yimi engayisola ukuthi lento akumele ngiphinde nangelilodwa ilanga ngiyenze ngisho wathi uyangifica ngithola umuntu onomuntu akumele nje ngize ngimvakashele. Phela nawe ukuyisola ungayisola kodwa nawe sisa ngithi ukhona ephutheni ngoba akazange azakutshela indoda yakhe ukuthi uhlobo lona ngisiyo umuntu. Akaze ngitshele kodwa isithombe wanginika isithombe ukuthi mengasithola lo muntu khona okungenzeka. Ngicabanga lokho ukuthi ngoba phela washo usisa ngithi wakuveza usisa ukuthi uma engasithola lo muntu lo engithandana naye oyedwa wethu uyofa. So kulokho naye usisa singamsola phela kodwa singamsola ngoba ekwazi khona lokho kunjalo kodwa waqhubeka ngithi waqoma eyazi futhi ukuthi indoda yakhe mhlambe wena bavuma ngathiwa uwe oba sesimeni salo wesilisa wena futhi kwenzeka ukuthi ubabamba ubathole endlini mhlawumbe wena kithi uyithola kulesi simo lesi kungenzakalani ngabo? Hey mina mangathiwa ngiyabathola mina ngeke ngibulale ngeke ngishaye umuntu mina umuntu engamiyeka usisi ngoba phela ngawe ngifica indoda la indoda nje ngiyeke iphume ngoba vele indoda ingabaleka ngoba ngabe yazi ukuthi la ekhona yenza iphutha vele ukuthi izongena emzini wami mina ngabhanisha usisi Kodwa amaphutha ayenzeka mfo. Siyawenza amaphutha sonke naye sibe kuyiphutha. Ayenzeka khona ukubona ukuthi leli lingaxoleleka nakubantu ungahamba nokukhululeke kodwa leli hayi ngeke ebusuku umuntu wesifazane uyakwazi ukuyibamba kunomuntu wesilisa asifani sidaliwe ngokufana. Ngoba usho ukuthi asifani nabantu besifazane kanjani futhi abafani. Usho ukuthini ngalokho? Bakhona abantu besifazane abangakwazi ukuyibamba. Bakhona futhi abakwazi ukuyibamba. Nanokuthi kuya ngokuthi umhlonipha kanjani umyeni wakho noma isoka lakho. Akusikho ukuxega kwesimilo lokho. Ungakusho ukuthi uxega kwesimilo ngoba ngisho ukuthi abantu besifazane abafani. Kuya ngokuthi wena uhlonipha kanjani, umhlonipha kanjani umyeni wakho noma isoka lakho. Hey umuntu wesifazane akumele ajolele indoda. Umuntu wesifazane akumele nje abe nesithembu. Yabona nje manje thandana ngoba kuthiwa ngabangani. Ngabangani ngempela yonke imfihlo yini yasekamelweni kumele niyikhulume nobabili ngoba nayikhuluma ngaphandle senifaka umuntu phakathi othandweni omunye umuntu uzothi uyamxoxela umuntu wesilisa wena umuntu wesifazane ebone sengazi ukuthi usuyamfuna bese yakweshela engene ngakho lokho omtshela ngendoda yakho ukuthi indoda yami inje ekamelweni useyakweshela seniyathandana. So wena umuntu wesilisa akwenze ukuxoxela abanye ukuthi unenkinga kanjani nomkakhe ekamelweni. Ngeke ngixoxe ngithi umngami ngasho inkinga yami la ngithi yazi nginenkinga wafethu ubani oke wathola into ekanje ezongisiza hayi ukuthi ngithi nginenkinga imanga yakumngami kwenze ku1 no2 no3 hayi ngeke ngixoxe le ngingaxoxa nje ngeside lami ngamvezi yena.